Oh, ngoba kaliqedwa induku heyani, kaliqedwa induku heyani kani, ngoba kaliqedwa induku. Bafowethu sanibonani bafowethu. Ushilisi lo iqhawe lebhonga ngane zakwethu. Bafowethu ngithi bafowethu kulaba baphathi bamaqembu abaholi bamaskandi bamaqembu ngamaqembu ngamaqembu bafowethu ngikhulumela amagidangoma bafowethu ngicela bafowethu amagidangoma engalokhu niwashintsha njalo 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 ngicela bafowethu ukuthi amagidangoma niwanake niyeke ukuthi amagidangoma enu nisuke nawo la eGoli aye eThekwini niwabulalise ngendlala angadli amagidangoma endleleni ma ngabe sekuphele umsebenzi amagigi amagidangoma awuwaholeli wena ngapha uphila kahle kile ufraya amaqanda ekuseni ufake utamatisi noshatini lapha novinika uyabona. So bafuthi yekani lento ukuthi bafuthi uxhaphaza amagidangoma. Amagidangoma futhi athandeni abe clean niwaphathe kahle niyeke ukuthi niwalambise nabulase ngendlala ngoba indlala ayisizi bafuthi. Uma nabulasa ngendlala bazonishiya njalo unyaka nonyaka unyaka nonyaka namagidangoma amasha awuwakhokheli uwabulisa ngendlala awenzi lutho nje kubo. Laba baney'ngane bazele banemndeni angiyifuni ke lento ngoba uma kungenzeki lokho ngisibekile isikebhe mina njengenduna yesikebhe umphathi weqembu ngizomlanda mina njengenduna yesikebhe ngimlethe esikebheni lapha bemnyenyebele ngemvubu ey'nqeni ey'nqeni uzokuthi tha uzokuthi qhuma konje indoda eyindala qhuma induku uyabona. Ngizolanda by one by one by one seyinothisi ke ngisho ngamagidangoma ngiyaphela lapho.